kanti asidlulanga ngendaba ye-condom. Kanti asidlulanga ngendaba ye-condom. Ungafuna ukukhuluma nami ngayo. Angiyazi le condom akhuluma ngalo mina. Awuyazi. What if uye bekavalele ugeli lapho? Mina ngilazi. Mara my sister, my brother mina the way like ayibeke ngakhona uyasho ukuthi yena bekaspani night. Makabuye ekseni makathi uyalala makathi umcamela uthola kune. Ngeke. Uthola njani? Uthola njani icondom? Mina bengekho ngenkathi yena alithola. Ngavela uyamuzwa. Ona rona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't machine i3 keys or a 2 piece fake noma thande kitchen empilo izocosta goke nama all-star. La procha Ukraine. Ngimnandi uthami ngila ngoba ungibizile ngithola mina ngegama nguRich ngisuka la Rich Nation TV ne. Ngithola i-email yakho mfethu ubhalile vele. Iyazi nginenkinga emedia yami yacala. Yenzakalani ngemedia because ngibone lapha ku-email ubhale something about i-condom yenzakalani? Imedia yami ngiyifrustana but into esidala ngizifrustana yacala. Yenzakalani? Yazi ngelinye ilanga ngithe mangisedladleni la eroomini yabona. Intanga ina benungwana bekasespanini yabona. Fair mangizwa ngithola kunama condom lapha manje understand ukuthi ukuhambani ngalongwana yabona. Manje mina ngifanyise endlini phakathi ngaphansi phansi komcamelo. Yeah. Unplomi nonke. Siploma sonke kulenje. Okushuthi maye like that mamakhe sometimes. Yabona. Mangavayeza lapha sometimes vele sihlala sonke vele. Oh, okay fair sometimes hlala nonke. Kushuthi maye wena makadala yonke lenyakanyaka yini bosespani night. Yeah, bengipani night lapha ya. Oh, ekseni manje mawubuya mawuthi uthola kuneplazana. Yeah. Mawumbuza uthini noma? Uthina yakalazi maybe ngiyamtshela ukuthi ngoba ngiSpanish le riding manje kwenzakalani. Yabona manje lo ngwana nama ngisa understand so ngifuna ukwazi ukuthi vele lento lekuhambani ngoba mina ngiSpanish. Yeah. Okay, so let's say masifika lapha avuma ukuthi uye eyakhe vele unozothini. Hayi kuloko ngihlukana naye ngoba vele nami yabe ngangifrustana ngendlela ngifrustana khona yabe ngijolelelane ngithanda. Mara vele ivarele mfethu. Ibaby mama vele lo. Ibaby mama lami. Nencosewa. Otherwise umphethe grand incose yena 3 years. Incosi. Atla ke mfethu mara wena boloyal kuye bongamtholeli. Yeah, ngimtholeni lano. Vela ngeke ngiyenze lento ngoba ngiyamfrustana. Manje like why wena mobhekile like angaba ayenzisa yini like okay umgaya grand or yini nje lo muntu ngimgaya grand but angazi maybe yena ngimgaya grand asithi sizwe ngayo yeah maybe ngimgaya grand ngoba ngimenzela yonke into nje lo muntu. Okay fair mpintsha ngizocela lapha ebhasini ungaya number yakhe simfonela yabona siza ukuthi uva and then sithatha from lapho themba. Okay I grand asiye simlande mpintsha. Manje made njengoba sifonelile ithethethola lapha. Sayithola la after saloon ke diploma la. After saloon la. Yeah, ulo shaya store. Yeah. Lo shaya store lo. Akusu ilo yawo lapha. Omuphi athemba? Ngibona ngathi lo lapho mile leqineni. Lo shaya vest. Yeah, ngibona ngathi. Ngathi uyazi mede yakho. Iyo vele uyabona nawe. Sisters. Ngifuna silungise something. Uyamuzwa vele. Uyalo. Hello my sister. Camera one. Unjani? No, I'm a camera one. Sisters unjani? No, I'm a camera. Sishuta impilo ka my brother right man. No, I'm a camera one. My sister mara ngiyathi ukuthi Why let's have a camera? Askisi. Okay, why let's have a camera? Why let's have a camera? Angithi ngifuna silungise ngoba ngiyabona ukuthi kuyahlula ngoba mangikhuluma nawe kuyangihlula mangiwani so kungcono ukuthi kumele ungivuthele ngama camera wena. Yeah, mangishela kwakho lawo ma camera. Bekangekho namhlanje wenza kanje. Ngoba ukuhlanyela wena. Angicimela ama camera wena. Hayibo. Vele uyangihlanyela why let's ama camera? Angithi like ufuna ukubhodla okay fine asicalelana my sister ne. Wena kang understand lo muntu lo. Mina igama lami Okay. Biziwe la uputi my sister ungibhalele my brother uyasho ukuthi okay wena naye fele khona into enishaya ngithola uze uyangitshela ukuthi hayi ibaby mama lakho ibaby daddy yakho ngithola ibaby mama yakhe ngithi fele manje uyasho ukuthi like khona like la ningazona ngakhona grand athi akubuza something wena umphendula ngenye indlela and like ufuna uku understand ukuthi vele la engile ayibonile yiyo na o kanjani that's why ngidisile.
Yangithola. So singakhona ukumgaya 2 minutes like athi ukuchaza ukuthi kahle sizeleni la. Ya ngachaza simuzwe. Mabrand ivule la ndaba fast sicela. Yeah, yabona lo muntu kudala ngijola naye. I think my 5 years. Okay. Lo muntu sinengosi na. Wena utshela yena ngithi mina songitshelile mfethu. Yeah, phela lo muntu sizeleni la. Ma into engizele la ukuthini. Lo muntu lo ngithole kunama condom lapha ngaphansi komcamelo. And futhi lo muntu ngihlala naye yabona. Mangihlala naye kayi lo muntu unokuthatha izinto mina engazazi ngithola izinto ezingingazazi lapha esifanele amajita ongasozama yabona. But angazi ukuthi kwenzakalani. So ngifuna uma ngimbuzisa uyalo angi-understand. Angisebenzisi icondom na uyazi but My sister Kanti sidlula ngendaba ye-condom. Kanti sidlula ngendaba ye-condom. Ungafuna ukukhuluma nami ngayo. Angiyazi le condom akhuluma ngalo mina. awuyazi. What if uye bekavalele ugel lapho? Mina ngilazi. Mara my sister my brother mina the way like ayibeke ngakhona uyasho ukuthi yena beka spani night. Makabuye ekseni makathi uyalala makathi umcamela uthola kune. Ngeke. Uthola njani icondom mina bengekho ngenkathi nalithola. Ngazela uthi bekangekho ngihlala naye endlini bekaye ku bengekho endlini. Bowu. Musingatshela that day konje bengiyephi? Ya bengelapho man mara ngiyakhumbula. Uyamozi. Bathi ngikutshelile mos. Nishiye ngemistake Ngiyakudala kanje yolokhu ivusa namanje. Nishiye ngemistake. Yeah, pheka ma uyabaleka ngazo angikwenzela igrand or ukuhambani. Mina ngilazi lelo condom ngiyakutshela. Awulazi. Angilazi. Anilikhohlwa mara wena nalo muntu bonayo. Ngilikhohlwa njani ngoba ngimazi naloyo muntu nalelo condom angilazi. Mina icondom angilithandi. Isilethile. La ngilimazi icondom. Isilethile. Angazi. Lapha icondom lifikile la ngena ngaphansi komcamelo nje kanjalo. What if letho uwe? What if wona bovalele ugel lapho? If bekalithola si2 abe like yini manje la ngiyo understand. Mina ngibuya sokunendaba yakho ngazelaphi? Ukuthi bokela bespanile mpinjam. Ini condom. Yeah, bespanile ngaphansi komcamelo. My sister usitshele kahle kenzakale. Ngiyazi indaba ye-condom shem. Awazi ne? Angiyazi. Kushuthi izilethile, izisebenzisile, yazishiya la. Ukuthi vele izilethile ngoba mina shema lethwa ngayimi angiyazi. Into engiyenza mangifika la, akasekho ngalendlela engimjwayele ngakhona. Sekachentshile lo muntu. Uyabona nama behavior. Ayenzala kangaka. Angazi ora ngimgaya igrand or kwenzakalani. But in my sister akafika my brother. Oh ayasazi ke lapha. Akafika my brother. Hayi lapha sazi. Awazi. Uyafika. Obvious angazi kuwe ngoba mina uwe ngihlala ngikutshela kayi ukuthi sesinengozi kuba ngifika kuba sinangozi yabona. My sister mina ngibuza wena my brother yafika. Awusangifile oro kwenzakalani. Ngithi mina uyafika ngiyabuza. Mina ngibuza wena ukuthi my hayi mara mina icondom angilazi shem. Serious. My brother awufiki wena. Obvious ngiyafika sesinengozi musi. Uma brother ngathi my sister ngicela usho wena ukuthi my brother yafika noma akafiki na. Because manje aneke sithola into so ekamereni ukuthi uma brother yafika and leyo uyayiphi. Hayi okay sekho mnandi ke sorry. Akafiki. Bangafiki vele. Bangafiki. Manje mina ngicabanga ukuthi makusuka mangafiki ne. Ngicabanga ukuthi sihle siyeke lento le. Sihle niyeke. Ngoba mina ngizothola ngizofika kubo. Shatlak impintshama batawufike hade ne. Hade mpintshama angifuni ukulaha mara hade iphathe impilo mpintshama ungabi namna like ungafeel bad ngithola zenzeke izinto esiso and abogel siyacaba ukuthi mfethu abogel banjani ngithola mpintshama so like into engizokutshela yona ukuthi mfethu njengoba ugel asho ukuthi wena awusafiki fele ipe mama lakho but mina support ngizomsupporta incosi yeah ukusupport incosi vele into efunekayo mpintshama mara njengoba ugela asho ukuthi awusafiki ungaforce mpintshama because uzokhabatheka ngithola yabona manje uthola iplazana yabona manje uthola iplazana lapha phansi komthombo ngitholile chef somtholile uye lo enishi plastic lapha phansi komphethe na hayi lo yakusuye omunye yeah bayingaki my sister kanti yamuzwa vele team yamuzwa bayingaki by 2 by 3 by 4 by 5 by 4 wena wakhona ukuphila endaweni eso by 4 yeah by 4 bonke ubaphakela bonke labantu yeah ngiyabaphakela yeah mara wena wathola nomuntu osowo phela oyi1 vele ngathi vele ngamshaya nalo man relax ukusukele ngamakhamera but into le ngithanda songibona ngiringa so ukusukele ngamakhamera beka indaba sethu zaziwa umphakathi
ngenxa yamakhamera akho akithi Ngapha impintshami. Ngiunderstand ukuthi ukhabathekile ngithola. Okay, before thola lama GT4 i4. My sister mina ngicokubuza. Lento le yenu le niyenzela kuphi kwakho o kwa my brother? abomakhwapheni senzela kwakhe Abomakhwapheni. mara imain smile lapho condom ufunani endini yami angithi ngiyenzela ukuthi ungaguli phela ngiyacabangela lana Uyamcabangela abanye laba le group yonke lena. ukuthi ngiyabacabangela angilali nabo My ngasebenzi sister ya ungayenzi le. ngifile uthi angifike bona maye lento le yangilimaza Yabona yamuza ngizama yo ngono sowuyazi My sister. balangcono sowuyazi yabo Bomzama. Supportela umntwana, asupporta nawe futhi. Ahlala nawe. My sister usile she my brothers. labantu abayi4 My brothers va. Siyabonga my sister yo. uNkulunkulu abe nawe she. Ngizokala yimpi njami, Ukrenda tsam. but angikokren kahle yazi Yabona abokela sometimes mfethu like bacabangela iside labo kuphela ngithola. But anyways mfethu uzwele ngomlomo wakho ukuthi naye uGirlfriend usho ukuthi bengakufili ahlaka ngithola khona nisizile lapho nisizile mara ngeke ngithole le ndaba ngoba ngikhuluma nawe yalo lo sure into engakutshela yona mpintshami ukuthi yabona njengoba like abhodlile so ukuthula umthwala ngithola wena no social ukuthini ubhekela incosi yakho kuphela yena neke usamcounter ndawo ngithola ayena vele senzomeka ngoba uthola nama GT4 ngubani uzothola le ndawo neso uzoza kukhulisa awuveyazi qedutshela ukuthi ucabangela and futhi for the fact ukuthi like akakurespect ushi plaza naphansi komcamela azi kahle ukuthi uweza pheka vele angitelela lo muntu ethola mpintshami manje lento ayisipani ukuthi uphile nomuntu okutelelayo nje avele mpintshami kuze wena uphile grand phuma la uthola umunye umuntu ucontinue nempilo ngithola mfethu angifuna utshela ababukeli lapha emakhaya ukuthi njengoba ngivelile lana sponsor siphathe kanjani athamba akhona singiphathe grand ngoba sengiyalicava ivari into ezifana nalezo bengazi ukuthi lo muntu ufila ngaleyo ndlela ngami yabona but manje sengiyazi ukuthi uhamba sengazi fila sibonga athamba cela umele lapha ebhasini ngizobuya kuwe ngikhulume nababukeli la Mzansi bafethu nisibonele bafethu sifikile la emakasana untwana usibizile Fede saza lana samthola uGel bafethu mari flop ukuthi uGel ukhipha amanye ama-file bafethu amakhulu untwana phela bayangazi ukuthi uGel unabanye ama-GT4 and maye uGel sekasho ukuthi mfethu the reason why ngenza into eso my brother bengingasamfili sengihlaliswa naye ukuthi ibaby daddy bafethu nithini indaba eso bafethu ningitsheleni lapho kuma comment section ukuthi my brother simsiza kanjani kodwa sizozama ukuthi like simtholele counseling sibone ukuthi sisolve kanjani indaba ama brother bafethu Rich Nation TV njenganje ngakhohlwa ukulike ni share pin and subscribe bafethu tha